Umfanekiso wesibonakaliso sesikhathi esikhulu esizayo emhlabeni. Mhlawumbe eminyakeni ezinkulungwane ezine ezayo noma ngaphezudlwana kwalokho. Umhlaba ozolokhe usondela njalo kuso kusukela eminyakeni eyisihlanu edlule. Lesi sikhathi esikhulu nesesabekayo kwabanye akekho ongeke kusibona. Abasemhlabeni, abasenyameni bayosibona. Nabangasekho enyameni yabo esibathwele emahlombe naseinhlizweni zethu. Ngokuvuma kukaNkulunkulu nabo bayosibona lesi sikhathi engikhuluma ngaso. Baningi abantu ngaphambili abake bakhuluma ngokufika kwalesi sikhathi engikhuluma ngaso. Engikubonayo kodwa ukuthi sengathi ngesikhathi beyikhuluma le ndaba akuzange kuzwakale kahle kwaba bekhuluma nabo noma ezizukulwaneni ezabuye zavela emva kwabo ukuthi babe khuluma ngani. Ngenxa yalokho inkulumo yabo yagcine ihumsheka ngezindlela eziningi eziphambene neqiniso lalokho ababekushumayela. Uma ulalela izinto eziningi ezishunyayelwa izizukulwane zabantu abake bayikhuluma indaba lesi sikhathi engikhuluma ngaso, kuhlale kukhona izinto lezi zizukulwane ezizibeka ngendlela ephambeneyo nalokhu okwakukhulunywa ngokhokho bazo. Phakathi kwezinkolo abake bavela kuzo abantu abakhuluma ngalokhu engikushoyo, ngingabala inkolo kaZoroaster, umprofethi wase-Iran. Ngibale inkolo yobuJuda ezinkolweni ezindala. Ngingabala inkolo yobuKristu nezinye ezinkolweni zakamuva. Zonke okuyizinkolo ezikhuluma ngokubuya noma ngokufika komsindisi emva kwezinkulungwane ezithile zeminyaka, okuhambisana nokuqala kwesikhathi sokwehlulelwa kwezoni. Ngiyazi ukuthi akulula abantu abaningi ukuba beqondisise kahle izihloko ezibalekile ababekhuluma ngazo abasunguli balezi zinkolo engizibalile, nezinye ezikhuluma okucishe kufane nalokho engikushoyo. Lokho ke kubangwa ukuthi kuningi okwabuye kwashintsha emva kwabo. Mningi umehluko okhona phakathi kwalokhu abasunguli balezi zinkolo ababeqonde ukusho nalokho izizukulwane zabo ezikholwa ukuthi babeqonde ukusho. Njengokuthi nje kuyiqiniso ukuthi ukufika komsindisi ababekhuluma ngakho abasunguli balezi zinkolo kwehlukile kulokho okulindelwe izizukulwane zabo. Nomsindisi ababekhuluma ngaye abasunguli balezi zinkolo wehlukile kakhulu kunomsindisi olindelwe izizukulwane zabo. Icala ke akusilo elabasunguli balezi zinkolo ngoba kwenye indawo babekukhulumile okuyikho. Kodwa engikushoyo ukuthi abasunguli balezi zinkolo bonke baprofetha ngokufika kwalesi sikhathi engishoyo. Noma ziziningi izimpawu ezikhomba ukuthi ababefundiswa abazwisisanga kahle ukuthi kwakukhulunywa ngani. Ubufakazi bokuthi abasunguli balezi zinkolo engikhuluma ngazo bakhuluma ngalesi sikhathi engishoyo bukhona naseincwadini ezingcwele zalezi zinkolo. Kuyenzeka futhi ubuthole nakwezinye zezimpawu zezinye zazo, njengenkolo yomprofethi uZoroaster. Le nkolo yalomprofethi ngenye yezinkolo zokuqala ezaqala ukukhuluma ivangeli likaNkulunkulu oyedwa ezizweni zasempumalanga. Noma kungesiyo inkolo yokuqala ukukhuluma ivangeli likaNkulunkulu oyedwa emhlabeni wonke, kakhulukazi ngoba ivangeli lalivele likhulunywa eAfrika naye lo mprofethi engakazalwa. Uma ubheka uphawu lwenkolo eyaqalwa yilo mprofethi, uthola umfanekiso wakhe eselangeni elinamaphiko okhozi nemichilo emibili. Leli langa elinamaphiko okhozi limele ukuza kwalesi sikhathi engikhuluma ngaso, ngoba ukuhamba kwelanga yinto esemqoka ekugcwalisekeni kwalesi siprofeto salesi sikhathi engishoyo. Njengoba linamaphiko, amaphiko amele ukuphakama kwalo nokuhamba kwalo emkhondweni walo. Ngaphezulu kwalokho uma esehamba
kubalandeli bakhe washiya ethe njengoba isehamba nje uzobuya. Wathi imbewu yakhe phecelezi his foundation izohlala emfuleni iminyaka izinkulungwane ezintathu bese uyazalwa futhi njengomsindisi. Uyobe esebuyele ukuzosindisa umhlaba. Ngiyakunaka lokhu uthi imbewu yakhe iyobe ihleli emfuleni okuyindawo engamanzi futhi okuyindawo lapho kuhlala khona izinhlanzi. Asimazi ke ukuthi wayesho ukuthini ngalokhu. Lokhu ukuzalwa komsindisi ayekhuluma ngakho wayengakhulumi ke nokho ngokubuya kwakhe kwempela, kepha wayekhuluma ngalesi sikhathi engisishoyo. Wayebale kahle yena ngokweminyaka akhuluma ngayo, ngoba ngonyaka umhlaba ujike ngawo endaweni yomzila wawo obukade ukuwo obubeka kude nengelosi yensindiso yawo. Usuqala indlela ebheka ngakulengelosi. Bekuhlangana iminyaka izinkulungwane ezintathu namakhulu ayisikhombisa namashumi ayisikhombisa nesikhombisa 3777 ngokulinganisa kusukela esikhathini lomprofeti ahamba. Kanti uJesu yena wayelindelwe ukuthi uzobuya emva kweminyaka eyinkulungwane ezimbili kusukela ekuhambeni kwakhe. Isikhathi umhlaba ujike ngaso wangena emzileni obheke ngasengelosini enkulu yensindiso yawo. Bekusele kancane kuphela iminyaka ezinkulungwane ezimbili kusukela isikhathini abaziyo abathi uJesu wahamba ngaso. Abanye abantu bazokwazi ukuthi uphawu lokuqala lukaJesu nabalandeli bakhe ingakakhulunywa indaba yesiphambano kwakuuphawu lwenhlanzi, ngoba cishe indaba yonke kaJesu ikhuluma ngalesi sikhathi engisishoyo. Ikhuluma ngokufika kwaso nokuthi abalindele insindiso ngalesi sikhathi kufanele baziphathe kanjani ukuze besindiswe ngomhla wokufika kwalesi sikhathi. Kodwa kusukela eminyakeni ezinkulungwane ezisithupha edlule bakhona abantu uNkulunkulu ayembulile kubo indaba lesi sikhathi engikhuluma ngaso. Lesi sikhathi engithi lezi zinhlanzi uShembe ayezemukelisa isidlo ezaba ibandla lokuqala alemukelisa isidlo zisibonakaliso saso futhi babekhuluma ngayo. Nezinkolo eziningi ezadaleka ngesikhathi saleminyaka engishoyo nangemumva zakhelwe phezulu kwesisekelo sethemba lensindiso eyofika ngalesi sikhathi engikhuluma ngaso. Nemithetho yokukholwa abasunguli bezinkolo ezadaleka kusukela eminyakeni engaphezudlwana kwezinkulungwane ezisithupha noma ezisikhombisa kwakuyimithetho eyayidalelwe ukubalekela imbubhiso eyofika nalezo zinsuku. Izinsuku indlela yomhlaba esiqalile ibheke kuzo nokuyisikhathi sokuqala kokuncipha kwezinsuku zombuso wabamhlophe nabahamba ezindleleni zabo. Ngabe ngiyakhuluma ngokuxhumana kwabakwanhlanzi nalesi sikhathi engisishoyo, kodwa indawo nesikhathi akungivumeli. Ngalesi sikhathi engikhuluma ngaso umhlaba uyobe uqondene neqoqo lezinkanyezi elimise okwezinhlanzi ezimbili, kanti kuyobe kusesikhathini lapho amalanga amabili, ilanga lalomhlaba esikuwo kanye nelanga lomhlaba osazovela oqondene nalomhlaba esikuwo, nokuyilanga elikhulu nelikhanya kakhulu futhi elishisa kakhulu kunelanga lomhlaba esikuwo. Ayobe esendaweni lapho imikhondo yawo iphambana khona njengophawu lwenhlanzi. Ayobe ephahle umhlaba cishe izinhlangothi zombili. Empeleni amalanga ayobe ephahle umhlaba ayobe mathathu, hlanganisa nela lomhlaba esikuwo. Kodwa amabili engithanda ukukhuluma ngawo kuyoba isikhathi sensindiso nenjabulo nobukhosi obukhulu kakhulu kwabanye, kakhulukazi esizweni esimnyama, umhlaba wonke kwababugcinayo ubuNazaretha babo. Kanjalo kwabanye abangabugcinanga ubuNazaretha babo kuyoba isikhathi esibhlungu kakhulu sokushisa nokukhala nokubhubha okukhulu
engingazi noma kwake kwabakhona yini ngaphambili. Ngesinye isikhathi ngake ngaba nesibonakaliso lapho engabona khona into esampuphu phecelezi upowder obukhwebezane yehlela yonke indawo emhlabeni wonke kancane sakuchitheka. Endaweni engangikuyo ngabe sengifikelwa ukuthi ake ngime ngisibheke lesi simanga salelifu elisampuphu eliumbala engingakaze ngilibone ifu liyiwo. Uma uqhubeka lo mbono ngimile kule ndawo engangimi kuyo ngibukela lelifu elisampuphu engangilibona lehlela emhlabeni. Uma lithinta phansi ebusweni bomhlaba lokho eliwele phezukwakho kwakuvele kuthungeleke ngomlilo kuvuthe, namasimu nasemahlathini nasemzini yabantu nabo abantu uma iwele phezukwakhe lento abhucuke inyama wonke umzimba kusale amathambo ngokusheshsha kukhulu. Kwasuka isiyaluyalu esikhulu emhlabeni, abantu bekhala, isililo esikhulu engingakaze ngisizwe selokhu ngaba khona. Kuthe kugcina umhlaba wonke wase uphenduke amalanga amakhulu, kusha yonke indawo emagumbini noma nomhlaba, kusha yonke into. Lapho engangimi khona kwakungathi ngiyabona yonke indawo, kusukela enyakatho kuye eningizimu, kusukela empumalanga kuye entshonalanga, yonke indawo kuyinto efanayo. Usizi lulukhulu kakhulu emhlabeni, ngokusheshsha okukhulu kwase kumnyama emhlabeni wonke nelanga lingasabonakali ngenxa yentuthu yokusha okwakusemhlabeni. Kodwa sonke lesi sikhathi yenzeka lento, lempuphu yalelifu kwakuthi noma yehlela kimi kungenzeki njengoba ngangibona kwenzeka kwabanye abantu. Kwathi lapho umlilo ulotha khona baba khona abantu engababona ngihamba nabo ababesele emhlabeni kodwa beyingcosana futhi belimele kakhulu nokujabula kungekho. Ngaleso sikhathi ngafikelwa ukucabanga ukuthi ngakungcono ukuthi ngabe ngifile nami kanye nalabo bantu abafile kunokuthi ngibuke lolu sizo olukhulu kangaka engilibonayo emhlabeni. Laba bantu engangihamba nabo kwakungathi kukhona indawo esiya kuyo, nokwaba isikhashana ngase ngibona sesikwenye indawo engafani nalobu bunyama nalolu sizo engikade ngilibona. Kwangathi sikomunye umhlaba. Kule ndawo abantu bakhona babembethe izingubo ezimhlophe ezingafani kodwa neMnazaretha ngokwakheka kwazo. Le ndawo inhle kakhulu, kungathi lento ekade yenzeka emhlabeni ayenzeka ngakhona. Kodwa laba bantu esabafica khona bebonakala ukuthi banosizi kakhulu ngokwenzekile emhlabeni, bedangele kakhulu sabantu abaphelelwe yilo lonke ithemba ngenxa yalento eyaseyenzeke emhlabeni. Kungathi ababoni nokuthi le ndawo abakuyo ayifani nale obekwenzeka kuyo lonke lolu sizi engangilibona kulesi sibonakaliso. Kodwa khona lapho kwase kufika kimi umoya onamandla wethemba elikhulu engingazanga ukuthi livelaphi. Kwangathi kukhona izwi elithi batshele ukuthi bengalilahli ithemba. Ukuphela kwethemba kubo ukuphela komhlaba wonke. Ngase ngizibona sengisuka ngihambe ngikhuluma kubo bonke, ngikhuluma endlebeni yalowo muntu ngamunye ngamunye sakumhlebela. Ngiyakhumbula ukuthi izwi engangilikhuluma ngelokuthi qina ume isibindi ungalilahli ithemba. Ithemba impilo yomhlaba wonke incike kulo. Uma ulahla ithemba ulahla uNkulunkulu, kuyobe kuphelile konke. Ngawakhuluma lamazwi ezindlebeni zalabantu umuntu ngamunye ngaze ngaphaphama. Lo mbono kwase kumbono wesibili ocishe ufane ngiubona. Kokuqala kwakuyingelosi eyayicibishela umhlaba wonke ngemcibishelo evutha umlilo. Kodwa izinto eziningi engazibona zenzeka kulowo mbono zazifana nezinto engazibona zenzeka kulombono ekade ngikhuluma ngawo. Lesi sikhathi ke siyeza maNazaretha siyokwenzeka. Ungasho ukuthi awuyikusibona ngoba uzwa ngithi kusele mhlawumbe izinkulungwane ezine
akekho ongeke ukusibona njengoba ngeke ngasho eqaleni. Uma ngithi kuyobe kuyisikhathi senjabulo enkulu kakhulu kwabayobe bebugcinile ubuNazaretha babo, angikhulumi ngobuNazaretha bokwembatha ingubo emhlophe nobo kuphatha izihlabelelo kuphela, noma ubuNazaretha bokubiza igama likaShembe, noma igama likaJehova, noma igama likaMvelinqangi kuphela. Ngikhuluma ngokugcina ubuNazaretha ngendlebe yakho, nokugcina ubuNazaretha beso lakho, ukuba ugcine indlebe yakho, uthibe iso lakho, ungalaleli ngendlebe yakho noma ubuke ngeso lakho izinto ezizongcolisa ingqondo yakho nenhliziyo yakho, ekugcineni bese kungcola nenyama yakho kanye nomoya wakho. Ngikhuluma ngobuNazaretha bomthetho okudla okulungileyo, ukuthi kukhona ukudla okungafanele kuba umuntu akudle, kungesikho kuphela ngoba kuwukwephula umthetho wenkolo, kodwa kukuphula umthetho wempilo yakho. Ngamanye amazwi, ukuphatha budedengu isipho sokuphila osiphiwe uNkulunkulu nokuyicala. Uma-ke ngikhuluma ngokuthi kuyoba isikhathi senjabulo enkulu kulabo abayobe bebugcinile ubuNazaretha babo, ngikhuluma ngabayobe bebugcinile ubuNazaretha bemthetho, kakhulukazi abamnyama. Anginakukhuluma kakhulu ngabamhlophe ngoba kukhona isimo esikhona egazini labo ngokwendlela abadaleka ngayo esenza ngingaboni kahle ukuthi insindiso yabo iyoba yini ngalesi sikhathi engikhuluma ngaso. Ngokusondela kwethu kulesi sikhathi, ilanga leAfrika lizoya ngokuya likhanya kakhulu kunakuqala, kodwa kuphela uma iAfrika ibambelela ezindleleni zobungcwele zokhokho bayo, ngoba ngaphandle kwalokho iyobhubha kanye nezitha zayo. Insindiso yabampisholo iyeza, kodwa ngeyabamnyama ngeqiniso. MaNazaretha, lithandeni ibala lenu elimnyama, ningalibukeli phansi, ningafisi ukuba ngenye into. Nazi ukuthi kuba mnyama ngesinye sezibusiso ezinkulu esikhathini esesingene kuso. Kunento enkulu uNkulunkulu ayibeka egazini lenu, okuyiyona eyakha leli bala lenu, nokuyiyona eyobasindisa abanye benu ngalesi sikhathi engikhuluma ngaso. Hambani ezindleleni uNkulunkulu azinika okhokho benu ngokwendlela eniziphatha ngayo, nangokwemicabango esemakhanda enu, nangokokudla enikudlayo. Isikhathi sombuso wezitha zabamnyama, sombuso wabantwana bobusika, nabo bonke abahamba ngezindlela zabo, noma ngabe bamnyama, siphelile. Izwi lami engilishoyo kubantwana base-Afrika yizwi likaNkulunkulu kuJeremiya ngabantwana bakwa-Israyeli. Uma ethi, imani ezindleleni nibone nibuze imikhondo yasendulo, ukuthi iphi indlela enhle nihambe ngayo, niyakufumana ukuphumula kwemphefumulo yenu.